Yazi. Yazi umuntu akonela usuku. Hey, ithini ngawavela ufika usuzonqapha nje la kumina. hey wendoda. Ngiyaqala empilweni nami ukushaya umfana ngempama kabuhlungu kanje mfethu. Manje nawe wambuka nje. We Magic. Kunomuntu osimekushaya ngempama. Ubone ukuthi yabo la engase ngibuyisela. Shuthi vele ngiyethuneni straight. Jesu! Hey. Namagwala ke nani sinqamo. Wendoda, bengifa lapha. Kodwa ngiyoshawa ndoda kuthule kanjalo mfethu. Washa isikhonto ongayenza nje Magic. Akuthini ngina plan yazi ukuthini. Sizoya kulomjito okushayile. Ngizosenza ipolice. Not any police, a detective one. Ngicela uyazi nawe detective bahloniphekile ngakithi. Senza ipolice lapha detective mengifika lapha ngidedele intrinje wempama ngingakakhuluma lutho. Nawe mase ngikunika ithuba lokuthi uyiphekele. Right? Hayi, Sam. Uyayithemba? Sinqamo, kholwa mina Sam. Man, hlala ngala nomhlanga ngala. Hlala ngala. Sam. Hlala khona. Uzoshayima. Yini kwezenjani nanokhaje madoda? Sawona bhuti. Ya. Cha bafo mina ngu detective Tombela. Lo engihamba naye. Mana ke mnumzane. La police station la ngaphezulu. Police station la udetective phela bazi bahlale police station. La yasikho police station ufuna udetective la. Cha bafo ngicela ungizwe ngoba ngudetective Tombela. Umuntu ongiletha la ekhaya uyena ubafo lo. Uthi umshayile kodwa akuyena ubafo ufike nje police station uthi umshayile kodwa ngiyabona ukuthi cha wena uyasukelwa awumshayanga uyasukela. Hayi kanti ke mnumzane akasukela. Yena ushayekile lo. Jesu! Hawu Ushayekile. Uyabona ngikhomba. Uthema ufela uzoshaya impama ezokuthi ishaya impama phela. Khona ukukhuluma ngazo. Awukahle. Sengiboni umuntu ofanele ukuboshwa la uyena ndoda you under arrest for ukuthi ngoba ekushayile nje kusho khona ukuthi umsukeli. Jesu! Sengiyabopha ke manje. Bona ukuthi ushaya impama nje la no. Manene ke madoda. Ngikuchazele detective wakho. Ungizwe kahle uvule indlela. Lensizwa le ngizwe nje ngihalela noma ngeke ngithi lensizwa. Lentwana le ngizwe nje ngihalela. Bona ukuthi uzoshaya impama nje la. Shaya impama. Awukahle wena. Kahle sengimbophela kona ukuthi uzo report enye indoda naye kubeni uyindoda. Usuboshiwa le. Yeah, thona usiyo detective phela.